Sisenkukhwini Ward-1 KwaNongoma ilapho esihambele khona ngoprogram kaOperation Sukuma Sakhe. Namhlanje uhulumeni wonke wakwaZulu-Natali ula KwaNongoma eyicemene ezihlukene nasemawadini ahlukene. Mina ke ngibe sengideploya kuleli ward. Sitheke ngesikhathi sesixoxa nomphakathi sinike umphakathi ithuba. Kwase kuqhamuka udaba lokuthi usisi wala kwaNkwanyana akaphilile kahle washawa istroke onyakeni odlule. Sase sesidecide ukuthatha isinqumo sokuthi masiqeda nje uxoxa nomphakathi size sizozibonela nangempela masifika siyathola ukuthi kukhona ngempela isimo esibi esifana naleso futhi udadewethu ngathi akalulami kahle. Sase sesithatha isinqumo ke sokuthi siyamthatha khona manje simse esibhedlela ukuze sikwazi ukuthi simbheke. Nokubaluleke kakhulu obese kubukeka sengathi kuzoba inkinga ukuthi i-physiotherapy ubengayihambi. So uma ngabe sesibhedlela sizokwazi ukuthi simsize ngaleyo ndlela. Uzoba la ungakhanda la simshintshe isibhedlela. Baphatha kanjani nathi sobesilokuzondela nanguphathi waza bablakazi nanguphathi babulakazi yena ophethe ibhedlela zonke zala endaweni uzobe lokeza nje usuku nosuku ebheke ukuthi khamba kanjani baphethe kanjani nakho lokufuna sikushintshe sikushintshe. Ukusizakala kwamama lana kuyasitshela ukuthi uhlelo lika Operation Sukuma Sakhe liyadingeka ngempela futhi liyasebenza ngoba luletha ama interventions noma ungenelela kahulumeni eduze. Uhlelo lika Sukuma Sakhe lwenzela kona lokho ukuthi lapho kukhona abantu okubonakala sengathi kwisystem bayalahleka sikwazi ukuthi siyifikele siuhulumeni siyifikele ngqo sikwazi ukuthi singenelele. So kuyi epitome ke noma iyona nhloso ngqo yokuthi uhulumeni usebenza kanjani no Operation Sukuma Sakhe usebenza kanjani. Uyabona nje kumina uma ngabe besingakwazi ukuthi sithole ama companies abantu abasha amabili amathathu esizothi nasibuya ngalola suku sesinikombisa ukuthi nabo ke sesibasizile bekungangijabulisa kakhulu lokho. Ziningi into esiyitholile njengoba besihlangana nomphakathi oyiphakamisile sivumelene ukuthi ekupheleni kaSeptember sizophinde sibuye suhulumeni sibuya nabanye ongqongqoshe ukuze sikwazi ukuthi sizo deliver si address nama issues nama challenges abanye abawaphakamisile.